Joshua chapter 20, verses number 1 to 4. Joshua chapter 20 verse 1. Isihloko sakhona sithi imizi eyisithupha yokuphela. uJehova wakhuluma kuJoshua wathi, khuluma kubantwana bakwa-Israyeli ngokuthi zibiseleni imizi yokuphepha engakhuluma ngayo kini ngesandla sikaMose, ukuba umbulali obulale umuntu nesiphosisi songemabomu abalekele khona, yona ibe isiphephelo kumphindiseli wegazi. Obalekelayo komunye waleyo mizi uyakuma ngasesikhaleni sesango lomuzi, akhulume indaba yakhe ezindlebeni zamalungu alowo muzi, angene naye emzini, amuphe indawo ukuba ahlale phakathi kwabo. Amen. Modern C. Then the Lord said to Joshua, tell the Israelites to designate the city of refuge as instructed you through Moses, so that anyone who kills a person accidentally and unintentionally may flee there and find protection from the avenger of blood. When they flee to one of these cities, they are to stand in the entrance of the city gate and state their case before the elders of that city. Then the elders are to admit the fugitive into their city and provide a place to live among them. Amen. Asivala amehlo sithandaze lwafinyelela kimi ngisesorweni sami siyabonga mandlethu, siyabonga mpheme umphefumulo wethu. Nanti izwi hlangabezana nenswelo zethu emoyeni engqondweni ngegama likaJesu. Size uNkulunkulu kaJakobe uzofuna umthetho wakhe esihamba ngawo endleleni. Silekelele Nkosi egameni likaJesu umsindisi wethu. Amen. Ngiyabingelela abathandi ngawo ngegama lenkosi. Amen. Niyazi ngithanda ukuxoxa indaba ningayibuzanga. Ngiyixoxa. Ngisindisiwe ngithanda inkosi yangithanda ngingayazi. Yangithanda ngingenzanga lutho. Ngingadizeli lutho, yangithanda. Ngithandwa inkosi, ukukholwa kimi bangcono babusangwe babona ukuthi balazi isonto. Bake bathi ukulandelandela nento zakhona bayazazi. Mina umalanga natshona la thina ngihamba nomama eyoni, nakhona ngihajiswa ukuthi imoya yayikhilitile ingangifuna ukubona. Sengahlala ngifaka isonto lapho ngo2 ngaze ngo2 noma unamandla yini kulo ugaxela u2 ngesonto. Ilaphi imoya ngona izinto eziningi ebusuku manje kumama ngesiyoni ngihambiseke kanjalo bafe bangitshela hawo wabhabhadisa ayoni ngazi 20 isikhathi ibhabhadisa ngisho ngangalapha sibabusisa ambhabhadisa yithi esibusisa abantwana bese sibhabhadisa okholwayo iyoni ngazi ukhethi babhadisa whatever olethwayo thwaye ngabhabhadiswa nami what kodwa mangikhula ayimpilo yabanje kwabakubi ngizengithatha kwaZulu ngiyokhuliswa kwandwandwe ngangibalekiswa ngoba kwaZulu imoya cha ayafika ngibheka nje inhloko ngisho ngilandiwe kuthiwa kunomsebenzi mhlatha inkomo kwavuka ukufa ibili inyanga sengihanjiswa njalo ngiyaxoshwa ngihanjiswa abaprofeti bashilo bakulengane kuze impilo ayisuke sorry khula kanjalo mangikhula ngihlwe nathi awupholi yamukelana yini iswe hayi kumele ngazange ngihlope namaglavu ngozala ayinandaba nofaka igoda liyakuwela nonjanja liyakuwela lumukela
nomnyama kudibe ndawonye bemyidwa idwa unqaka kuJesu unqaka semphelile amadimoni athe bhek kwizono ngihamba ngigeza ngamanzi bangigezise ngamanzi ahlale enyangeni eye phezulu entabeni zobomo ngahamba phezulu entabeni zobomo ngiyazi bala ingifundisa imithi kukubi but umsa elilanga bazalwane into esikhuluma lapha sikhuluma ogqoka umuntu lumumusa oyembathanayo lokhu ukuthi sonke nje nasesilingiswa ukuthi kodwa ngosiyami sizothini sibambaseke basibambaseke umthetho wakhona khona wasenzela indaba enkulu engenachazo asifundeni ke nayo into eyingane bafowethu ingane ke ziswa kahle le analyze yona ke sibhaleke sithatha amabhayibheli sihlanganise ke gcine sekuphume lo mbhalo ke esifunda lapha namhlanje itheme ke yale nkonzo ke namhlanje ithi missions accomplished okusho ukuthi ke inhloso ke ziyafezeka missions accomplished slide 1 shorty ithi ke le ndaba kaJoshua le ncwadi kaJoshua lesifunda chapter 20 all tribes izindlu kaIsrael all tribes of Israel had received their share of land base befike ngaphakathi eKenani what happened is that received their share of land but there still remained a few administrative matters that needed to be sorted out before the task of settling the people in the new land could be considered complete. Kuze kuthiwe seyiphelele indaba kulelizwe elishaka kulo kwakukhona nama administrative matters ofanele bagcwaliswe kuze kuphelele konke lokhu yonke umsebenzi upheleliswe. There were the special allotment for the cities of refuge and for the Levites. Kusho ke lapho isabelo special allotment isabelo samadolobha azobala kuphepha kwamaLevi. 2 slide 2 during Israel's journey from Egypt God gave the Israelites a set of laws to govern their relationship with him and with one another. Baba nemthetho uNkulunkulu ukuthi ababuse nabo baphinde futhi ngendlela abahleli ngayo ngoba nathi soba sesenziwe sinemthetho yokuphilisana nokuphilelana kunemqathano ukuphilelana phakathi komzalwane nomzalwane. uNkulunkulu wabanikeza imithetho ukuthi bakwazi babusa nabo futhi baphinde bahlale ngendlela abazohlala ngayo kukhona into ethize ebanikezwe yona. One of the evils that God regards most seriously is murder. Imurder ke bayazi abazalwane ukuthi even nje singashayisana ngemoto ngeza shayisana lapha etrain nje uyikode uma ngapha ezinye izingapha yangena intombi ifaka ihini drive motet ihini lavela gaxela la elokweni kuphethe lokala aserelate yasifaya phezulu imoto yashaya ifoshuna yayithele esontweni shaka waxovana yonke. Kwenze njani dadewethu sigaxela isicathulo la ngoba bathi imoto ayishayele kahle awushayele kahle mawufaki akaze ngifake yini akazi kodwa ngicabanga iqiniso bathi ngiyambona begcina icathulo la abanye eyigcina abanye. Umbuzo ke uthi makushayela amaphoyisa ukhona oshonile? No, amaphoyisa hayi abantu bamaphoyisa awuyahluka ngidlula kodwa make bafunda umuntu wafa hayi isukile inkinga. Ukhona intombi bekisuka lapha esikhaweni kulelo labasonto bahamba babuye edrobheni nalezi moto eyibhalo babo iphambuka ingena egarage yayivuthi imoto bayathela lapha bathela petrol lethe petrol bathuthe upetrol baxovana yonke. Umbuzo khona ofini hayi khona muntu ayibhalanze into awayihlupa amaphoyisa kodwa mathiwa nje khona oshayiswe washona ayiqaphela. One of the evils that God regards most serious
is murder, ukufa, bulawa. This is because his humanity is created in God's image. Sizathu lokuba kubaluleke kangaka ukuphila komuntu noma ukufa komuntu. Umuntu wakhandwa umfanekiso kaNkulunkulu. And anybody who takes the life of another has tampered with God's image. Ukuthi uma ebulala umuntu ngampela usuke exabana noNkulunkulu. Ngampela ungakwenza konke okunye kodwa ulala ukuthatha impilo yakhe. Icala ebovu. 3. In the time of Moses, God commanded anyone who strikes a man and kills him shall surely be put to death. Ngokwale ncwadi Exodus. Umuntu obulala umuntu naye fana bulala. Umuntu obulala umuntu uyabona umthetho kodwa ngabe ngapha abantu abafu laba angazi ukuthi laba babulala ngakalabo makuleliso lakithi sima. Kobulala umuntu. Kodwa umthetho uthanda uNkulunkulu obulala umuntu nakafa. There was therefore no mercy for a murderer. Awukhona umsa wombulala. Nevertheless, for a person who mistakenly and intentionally killed another, God had granted if he does not do it intentionally, but he has to flee to a designated place. Noma ngabulale ngenhloso noma ufeke ephutha bayafaka abantu nje emakhaya bekhanda koshaya umgangela kunjani njengoba sekwabathina isikhuliso ngenesitaba lapha sebakuqhuba ngenduwo ngeke kufuthi lezi siwazama ke ithi-ke izikhulele kulento ziyayaza zifike zona bayafa abantu enqineni makuzingelwa bantu bashaya inyamazana ngoba unogwaja mncane kangaka manje ubone nje akunogwaja mawubona mawulele ulala ngathi ubhekile ulamehlo amakhulu uthi senjena laba bahlala emshini bayena sibona nogwaja mawubona awusho awuna cha uyadlula nje ikhwela udlula as if awukazibone lutho umuntu njengalapha esangokusuku bese ubiza laba abantu ababizwa-ke laba bantu uzani ngapha cha kuthiwa hlanganisani leyo language ingayizwa bonke abantu abangabo okay khona sekubonakele sekuzofika lo mphathi wenqinaka hayi lapha kulo muntu bese mtshela kuleli yahlongwana kunonogwaja wadi sezokwenza iskim lo mkolo wenqini ukuthi wena mana la kuzoya yena lapha ngoba khonke uThom Dickenel unogwaja ngeke uzibulokothe enhloko ngoba uthi ushaya lapha edukhona kuzoya yena bangumsindo naye ebangumsindo ezempilo gwaja awukhohlisi ukuthi vele futhi awubona lapha ninake nigadile uphuma unogwaja uphumqonde kulo uphuma ngaphansi lona bangazilo ukuthi usagile siqhuma kulo ufile umuntu aningeva kanjani so bayafaka abantu unintentionally noma ngabe umbulale ngenhloso noma ngabe akambulalanga ngenhloso akithi umthetho umile ukubulala umuntu fana lapha usho ukuthi fanele abalekeke lo obulele umuntu ngenhloso uya ku designated place. Slide 4. God said to Moses 6 towns to be arranged for the person who has killed someone may flee. These 6 towns will be a place of refuge for the Israelites, aliens, and any other people living among them. Le list lekuthiwa ayibeke umsokuphepha kuyobalekela khona noma isihambi noma umuntu uzohlala phakathi kwakho noma uvakashile umthatha kuyoba umsokuphepha uzobalekelwa khona so that anyone who has killed another accidentally can flee there. Ngokwale ncwadi kuNehemiah chapter 35 verse 6 and 15. Now God reminded Joshua of his special provision. Siyamkhumbuza ke manje Joshua special provision. Sane yankulumo ayikhuluma noMoses ngesikhathi sikaMoses sahola. uNkulunkulu wamkhumbuza ngale special provision. Slide 5. Tell the Israelites to designate
the city of refuge. So they call so figure like Canaan. But tell the Israelites to designate the cities of refuge. But back is in now, as I instructed you through Moses, so that anyone who kills a person accidentally and unintentionally may flee there and find protection from avenger of blood. Asinde kumphindiselo wegazi. Wawubalekela khona. So abathwele emizini okuzobalekela khona bese bandawo yabo phela bathole protection kumphindiselo wegazi. Whoever shed the blood of man, by man shall his blood be shed. For in the image of God has God made man. Ngokomfanekiso wakhe uNkulunkulu wakhe umuntu. So umuntu othatha igazi lomuntu nelakhe lokuqina. 6. Therefore, if a person killed another, the murderer was to be put to death. The avenger of blood would go after the killer, regardless of whether the killing was intentional or accidental. Therefore, the killer had to flee to a city of refuge, provided that a third trial in that city concluded that the killing had happened unintentionally without malice or purpose. The accused would not hand it over to other avenger of blood. Accused umsolo akazunikelwa kumphindiselo wegazi. Manje afika la ngaphakathi useka phansi kwamandla alomzi under the powers of this city. So akazunikelwa even if khona bamxoshayo khona banjani. Amandla ombusi amandla alomzi ayamvikela. Yifuna ukushumayela lapha ke ngicela ugcina la slide 7. 7 means completeness according to the Bible. However, the killer would have to stay in the city until released from it by the death of the high priest. Once wabalanga phakathi, my good Lord. Once wabalanga phakathi, akasephuma kulomzobhela. Uyoza phume ngokushona kompristi omkhulu. Ubani umpristi omkhulu? Inkinga ekhona bazalwane emakhona. Kodwa sesiyibekela uJanuary bafo sesizothi sithi nathi sihambe siyothandaza sinikeze ibreak. Soyibuka amakhwapha sibuka ukuthi ngoba kuyabonakala khona ukuthi hayi nokho. Masibuya sikhulumele izindaba. Ubani umpristi omkhulu? Uyohlala ngaphakathi lomzabalekele kuwo angaphumi kuze kufe umpriest omkhulu, high priest. Inkinga yethu ukuphuma singene uwam sifike leka baba ophinda ngene uyahamba ngena iyo balento kedani umusungene kulomzophepha. You remained there. Awuphuma koze ufe umpriest omkhulu. Ngamanye amagama uJesu ulanga phakathi. Ayikhona ethi hamba manje ngolunyaka uyakholwa, ngolunyaka olandelayo usakholwa, cha. Ngoba umphindiseli nowayeqosha. Umilanga phandle. Uma usungaphandle sekubulala kazi lakho lokuzwa kuwo. Bakhona bake bazama ngoba uNkulunkulu nomsamo bonke abantu bazalwane. Bakhona bake baphuma sabanetha. Banamaskazi sibehlezi ngaphakathi endlini kaNkulunkulu. Bakhona bangena lobezwa ukuthi hayi khona onxoshayo baleke. In short ithi lenkulumo. Ithi lenkulumo le ndawo esikuyo bazalwane. It's a city of refuge. Yindawo yokuphepha. Sibaka singababaleki ngamanye amagama. Ungacabangi usathane uyadlala. Dina Christian. Ayidlali lento. Means business. Mali ki Bible angeze ngeze
sithola lapha kulomzophela sibalekile sizokhosela kulomzi lomuzi anybody is able to reach that city. The cities of refuge had to be within ease reach of everyone throughout the land. Jesus is our shield in times of trouble and danger. He is also our shelter in the midst of storms, and Christ is easy to reach. The gates to him are never locked. They are open to all. The gates to him are never locked. Our King. Walk on fishing, woman. What am I doing? What is calling? Oh my God. I'm a get of lady. Obalegen no pet. I have to my pepile and my balagan no pet. Sbalegi ne basalwane. No basabele. What's a bubu and a mowing pan? Hey, Mobanoka and Buka. Esela. Uvinjwa umandwa amandla lomzi uma ungefika lomzi ngonifunde kahle lecwadi basenfikile ekhaya kuthiwa uma ufika umesangweni uthi ngqi amalungu omsesekuwe azobuza ukuthi what happened aku-interview hayi nenza ukuthi nokuthi hayi ukuvuma uJesu ke lo kumele uvume uJesu bese amalungu omsekuthatha kufunela indawo ngaphakathi lomzi ngoba enye into esihluphayo ngabantu abakulomzi abangayinikwanga indawo ngoba uyahlupha umuntu ongenayo indawo uma usula ube nendawo yakho your place in the city of refuge la uzohlala khona man ngayithola indawo njengenyoni ebingenaso isidleke bengizula ngidinde emhlabeni kodwa nansi indawo sengiyitholile emthunzini wasemnqamlezweni sithola indawo ngoba uJesu uthi ongena ngami uyaphuma bese fumana idlelo lakhe lakho ngoba noma ungahlala leso kodwa mayidlelo lakho ungalitholanga la yokuhlupa lonke kuhlupa kugcina ikhiphe ngaphandle kodwa mawuthola idlelo lakho awunandaba bathina abantu bakho leave them talk umsebenzi wabo bekhuluma uyayithulela ukuthi awunjengenyoni engenasihleke namisula indide emhlabeni nansi indawo indawo yokuphepha lena bantwana kwaJesu sendaweni yokuphepha ilasibandeke khona singababaleki nangibalekile yona ngibona ngilapha ngibaleke nginamandla okwenza kube namandla kube ne-confidence ngisizwa ngamandla lomzi ayangimisa manje kwazi nami ukuthi hayi noma kodwa mangiphuma la ngiyeke lo mzi zongisukele ngosukelo nje ikati ejozini ngangihlushwa ikati ngiyalala ngifika ikati ngibamba ngonyaka ngihudule ikati cabanga ikati into encane kangakanani ukuthi le monyawo lengisa edalini ifuwe nanti ikati hela kuleli ikati ngihlushwa ikati kulo musi bangcwele sinikwa amandla authority sinikwa amandla ukukhomanda le mhlaba weshabalala unemoya lo mhlaba etekela abantu phansi kunabantu mfowethu abahlupheke kubafanele bahlupheke kunabantu mfowethu abasejele ongafanele bangene ejele nabo bayithu basebephakathi sebeshiya inombolo azama-15 hayi zama-16 nje bekhuluma ulimi lwey'ngane sebadala beney'bamba hayi kabi umoya noma ngamnika ipharulu umkhiphe namhlanje uyabuyela ngezike zawo as long nomoya
lethu esiwanakaze ngaphandle sawanakaza masichaza icase yethu sifike esangweni bafe basigenisa kulomzi zabe sesihlala ingakho sicula. That is why we are singing and shouting hallelujah. Singabakhululekileyo ukuthi kwenzekane ekhaya abantu wenze njani kwagana umuntu iintoni nezakwaZulu ngeke iqele make ngilalele umdadewethu owakhulumela izinto manje sengitholile ukuthi njalo bekhaya umama wathi bayigana ibhokisi wayebaliphethe uyazi umuntu wakana ngambuya umuntu wakana ngo-1924 wayebaliphethe ibhokisi manje leli bhokisi liyafuneka phambili ukuthi mina batshele lapho ukuthi no man asinabhokisi thina nami ngenziwa yini ngisemzini wokuphepha I can talk whatever kodwa ma ungekho ukuthi umenze ukuthi afuneka ibhokisi ibhokisi abantu baganisa umuntu ongekho baganisa isithunzi kuthiwa kufuneka akamanje umshado wakhe awurejistwanga esibayeni abamfakanga bese kuqala phansi kuthiwa ukhona ozoletha ngomkhwenyana abemfishanyana abelokani bamfaka phakathi kodwa thina esibalekele kule ndawo sigadwe ngamandla omzophepha umzophepha bangcwele loba sihlezi siyacula masisuka kule ndawo siye emakhaya ecula inkosi isibeke khona siphethe amandla okuphepha siwathola kumzi. The gates to him are never locked. They are open at any time, 24/7. Avuliwe amagede okusango. Isango lalo mzansi niyalazi. Jesu wathi mina ngiyisango. Isango lokungenisa abantu endaweni yokuphepha. Baqobiwe laba bantu abalapha. Wokubona mfowethu abantu abalethe umfundisi ongelila kwekhamba lema Xhoseni ela kwekhamba besulu imtholele kwekhumsulu uzoneswa nina njengabantu abangele kulomzi lomzi kunabantu abawugadile ababaleki bababaleki babe nenhlala kahle bababaleki bathandazelwe bababaleki babe secured inkinga yababaleki uphuma hamba engaphakathi sekhohliwe bekuzo sekumnandi lapha ezikhazishisa bese buka ezabantu nomsini abantu bayakhala lengaphandle ukuthi bayathula ayokhosa ngaphakathi kwabo bekhala benjalo nawufuna ukukhala lifikiswe usathana ngaphala ngayo kakhulu uma khona ngokuqala kunese nje kahle kunese uyabona mangasuka manje ngombuzo ngijoyina abantu botshwala ngaphuza mahala namhlanje ngithenda namhlanje ngibona mbatsha into yakhe ngikhona manje sengineminyaka engaka utshwala ngabazi bafuthi bathi wenthenele lo muntu kade omalungu kuze mahala iyabangithatha bangifaka nami ngizothola kuze mahala kodwa ulapha phakathi bese benihosha bese bebuka ngedwa ke manje usathi songathi khona lapha kusakhona kanti kusekufeni uyokubulala ngempela baleka ngenyawo zombili kusha amantombazane enkoteni baleka ngenyawo zombili abazi noma uyabaleka ngonya olulodwa kodwa ngizothiwa baleka ngenyawo zombili baleka ngenyawo zombili uyaphi emzini wokuphepha weswa mbatha weswa lapha emva sihlezi emzini wokuphepha ungaphumi ngaphandle lokho kwakukulandela kafi kusaphile ukuthi uyakhapha mo ukakushaya kodwa kwabo nkosi yami kulowohlo thola ingane lo muntu abayinaki hawu nkosi yami sengishiya ngedwa aphinde athole yesibini nalona futhi abayinaki nale abayinakanga uma usumbuzo ungahlala phansi nomzali wemzali wena wazala ingane lemfana wabani akangamnawo futhi wazala wabani nalona akangamnawo yonke lento ayiboni akuyena ozalayo umoya angeke abuyeke ngoba kwenziwa umoya ohleli
A city of refuge. Ingozo is a city of refuge. Joshua yenza lemisi kuthi abaleke wangena phakathi angaphumi angakhishwa kuwo. The cities of refuge had to be within ease. Sekuduze kampini ke. Uyazibini ke. Sihamba sengane somthandazo labazalwana bayini ke. Sebeyangena it's easy to reach everyone throughout the land. Jesus is our shield. Sibonga ubani isihlaba bangcwele. Sibonga ubani isihlaba emhlabeni nje. Emhlabeni oduma kodwa sikhona isihlaba. Emhlabeni ongathembisi ona uncertain kodwa sikhona isihlaba. Is our shield. It's our shelter. Wisdom. Sinophepha sinenqaba. Sinenqaba hlabangani igama la uJesu. Lenqaba yasidina 24/7. Isidina ngisho ngathini. Isidina esandleni somsa. Isidina ekhoneni lenkosi. Manibonge igama lenkosi. Bathandekayo. Isitha sifungile. Sizohlunga ibandla sizokulidestroya. Njengoba bafika icorona nje kahle kahle iqondela. Ukuba ifakele confusion whatever. Kube khona into ekhona uyazi ukuthi icorona bafowethu. Mawubanjwe icorona. Mawusuphila. Still yasala leti nama after effect. Aqhubekayo isikhathi almost a year. Lokuzwa ama pain akhona kunjanjalo. Kanti lento yayikanjani lento? Idestroy umhlaba wonke namabandla kwaphithana yonke into nobe neplan yalahleka. Ngisho imisebenzi yaphela. Njoba kuthiwa kuyabuya nje kuyabuya kodwa usho uNkulunkulu enqaba manje. Unqaba nomhlaba wakhe. Kodwa thina esilanga phakathi emsini wophela. Seduze inkosi uNkulunkulu. So bambisise lokho nakho. Lokho nakho bambisise. Useduze phambili. Iyabuya inkosi. Mayifike usemsini wophela. Cela basimele lezinyama.